UMnyango wezeNhlalakahle usunxuse labo asebevele bethola imali eyisibonelelo esivela kuHulumeni ukuthi bangayifaki izicelo zesibonelelo sabangasebenzi samakhulu amathathu namashumi amahlanu amarandi. Ekhuluma nabezindaba namhlanje ungqongqoshe walomnyango uLindiwe Zulu uthe kuzoqashwa osonhlalakahle abasha ukuze bezokwelekelela umnyango wakhe. Sekunenombolo entsha abantu abangayisebenzisa ukufaka izicelo zalesi sibonelelo. Ungqongqoshe uZulu uthi njengoba izolibhekene neCovid-19 bazoqasha abanye osonhlalakahle ezifundazweni ukuze bezolekelela umnyango. We are looking at what is it that we can do, working with other departments, but also ensuring that maybe Treasury can step up and assist us in this one, because we do need to have as many social workers as possible. Ungqongqoshe wezeNhlalakahle ukhale kakhulu ke ngenkohlakalo edlalubi ethinta ijumbana zokudla wabese banesicelo kulabo abathola lokudla. Please be considerate and not take more than your share. We are struggling. People are struggling. There is nothing as painful as people who become selfish and self-centered and take food parcels. Some of them end up even selling the food. This is not the time for that. This is the time for us to help each other. Oyisikhulu esiphezulu kwaSASSA ubusisiwe Memela Khambula unxuse labo asebevele behola imali evela kuHulumeni njengaleyo etholwa ngabantu abadala kanye nalabo abaholela izingane ukuthi bangayifaki izicelo ngoba angeke zize iphumelele. Labo abathola igrant siyacela Nkosi yami ukuthi ninga apply ngoba nina aniqualify. Mangabe sokhona igrant oyitholayo angeke uqualify. uHulumeni uxolisile kakhulu ebantwini abadala njengoba bengazange beyithole imali yabo kwezinye izikhungo zokuholela ngenyanga edlule. Wathi uzokwenza isiqiniseko sokuthi lelo phutha aliphindi lenzeke. Wathi usezwile futhi nangomkhubo owenziwa omama beingane abashiya ogogo nezingane bona bahambe namakhadi kwaSASSA. Wathi ogogo nomkhulu bavumelekile ukuza kwaSASSA bezobika ngalolu daba bazobe sebenikwa amakhadi alezi ingane. Uma ngabe ufuna ukwazi kabanzi ngokufaka kwezicelo zale mali thumela uWhatsApp kule nombolo ethi 0820468553 siphindi nombolo 0820468553 noma ushayele ku *134*7737# noma uthumele i-email ku srd@sassa.gov.za.